أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها. الله أكبر. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathanda. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Assalamu alaikum. Ukuthula makube nani. Allah uyasitshela kwiQuran mayelana neparadise yakhe. Paradise yakhe lapho kuyongena khona abakholwayo kuphela abenza intando yakhe. Yiyo ke le esikhuluma ngayo. Ngoba ngihlale ngisho ngithi mangabe mhlambe likhona elinye izulu laba claimayo kodwa bebe bengakholwa abalisho, kodwa leli lika Allah Allah uthi kuyongena baphi? Amilu salih, abenze kahle. Tajri min tahti al-anhar. Allah uyasichazela ukuthi kunemifula egelezayo, imifula egelezayo. Khalidina fiha, bazohlala kuleyo paradise leyo. Khalidina fiha. Allahu akbar, Allahu akbar. Abadan, forever. Mongene paradise awuphindi uphume. Allahu akbar. Mongene paradise awuphindi uphume forever. Radiyallahu anhum, ngoba Allah uzobe ejabulile ngabo, waradu an, nabo bejabulile ngo-Allah. Allahu akbar. Why? Dhalika liman khashiya rabba, ngoba laba yilaba ababesaba umdali wabo. Hayi noma ubani umuntu ozobe kuphi, ozobe separadise. Yilaba abenzani? Abesaba umdali wabo, abazehlisayo, abazithobayo, abazinikelayo ngaphansi kwentando kaMdali, ngendlela uMdali afuna ukuthi bazinikele ngayo, bamkhonze ngayo, bazehlise ngayo, bazithobe ngayo. Hayi noma ubani. Lalela-ke ubunandi nje obuzobe bukhona eparadise, obusixakanisile thina la kulomhlaba, obungeke busaba khona uma ngabe sesilapha. Lalela-ke. 1, in paradise you will never get sick or die. Mose paradise awusaguli, ukufa kusekho. Allahu akbar, la ilaha illallah. 2, you will be young forever. Uyohlala nje uyijongosi forever. Allahu akbar. Awusagugi, akusagugi paradise, akunakushwabane paradise, no more. You are young forever. Unyaka basibekela wona bathi 33. Cabanga, you are 33 forever. Akusagugwa. Okay? Number 3, uzobe umuhle and your beauty will never fade. Uyobe umuhle, ubuhle bakho abupheli. Angithi yabona namhlanje uyakhula, ube ijongosi, ube itshitshi, bese uba young teenager, ube intombi, bese uba umakoti, ube umama, ube ugogo, bonke lokho kuhamba nesikhathi. Mase so igogo sobizwa ngomqhiliba, sekuthiwa ushwabene, sugugile. In paradise no more. I-beauty yakho hlale nje umuhle ngendlela omuhle ngayo. Allahu akbar. Your height, i-height yakho uzobulingana no khokho wethu uAdam alayhi salatu wassalam. Angazi kubude bakhe, kodwa nje hey, kuthiwa le ndoda yayinde. Ngiyakhumbula nje bengibonisa i-footstep yakhe, kuthiwa wafikele eSri Lanka, wayefika la emhlabeni, babesibonisa idamu la anyathela khona. Angiyazi ke yesibili, ngiyabona basayifuna ukuthi wanyathelaphi ngeyesibili, kodwa basibonisa idamu. Uyabona unyawo lomuntu neminwe ewu5, kodwa idamu. Cabanga ukuthi lo muntu loyo wayengakanani. Kuthiwa sobesilingana naye ke mase ngabe sikuphi? Sise-paradise. Okay? E-paradise awusanuki, no more bad smell. Akusanuka mjuluko, akusanuka nkunkuma, akusanuka bukhuphe, lutho. Akusanuka inkwale, akusanuka iqaqa, akusanuka nuts. Mose paradise uzinukela nje wena kamnandi ngaso sonke isikhathi. Awusayidinga i-bathroom noma i-toilet. Mose paradise ukungcola konke lokho. Awusayidinga i-bathroom noma i-toilet. Okwakho udla kuphela, uphuza kuphela. Allahu akbar. Inhliziyo yakho, your heart will be pure. Allahu akbar. Inhliziyo yakho awusekho umona,
awasekho amagqubu, ayisekho inzondo, akusekho ukuzazisa. Allahu Akbar. Pure heart, enothando nje, right through, nenjabulo nokwethaba nokumamatheka right through. Uzobe ugqoke impahla ezinhle, ezi-expensive, ezidurayo, ezinganayo iprize la emhlabeni. Allahu Akbar. 100 layers of clothing emzimbeni wakho. Allahu Akbar. Green silk. Ngathi ngiyabona. Sengathi Allah angenza mina, enze nawe wena ongilalele. Uma usuyishintshile impilo yakho kodwa. Ngoba uma ungayishintshi uzogcina ngokuyiphupha lento engikutshela zona. Okay? And you'll having a strength of 100. Uyi-1. Uzoba namandla abantu abawu-100 wena uyi-1. Mose paradise. Allahu Akbar. You'll always smile. Uzohlala usmile, uzohlala umamatheka ngaso sonke isikhathi. Allahu Akbar. And then uzobe une-beauty kaNabi Yusuf alayhi salatu wasalam. You know who was Nabi Yusuf alayhi salatu wasalam? Yilo umuntu abathi uma bembona abantu bacabanga ukuthi ingilosi kanti umuntu uphile emhlabeni. Ngendlela ayemuhle ngakhona. Allah says our beauty will be transformed to the beauty of Nabi Yusuf alayhi salatu wasalam. And the voice will be the voice of Nabi Dawood alayhi salam. Allah leyo voice leyo. Nabi Dawood alayhi salatu wasalam. Wayethi mangabe enza itasbih edumisa uAllah, amatshe nezinyoni kudumise kanye naye. Ngendlela wayene voice emnandi ngakhona. Allahu Akbar. Uyobona leyo voice leyo. What else, my brother, my sister? Yini enye oyifunayo? Ngoba mina nawe siyazi ukuthi lo mhlaba lo uyaphela. Uzimisele ngempela ukulahlekelwa ukukhona ngokungekho. Ulahlekelwe yizo zonke lezi zinto lezi ngenxa nje yempilo yala emhlabeni oyaziyo ukuthi izophela. Yingakho Allah ekubuza kuQuran, bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairu wa abqa. Uzimisele wena ukudayisa ngempilo leya engapheli ngezinto amajabajaba akulomhlaba, amanandi nandi alomhlaba lo owaziyo kahle ukuthi uyakukhohlisa. Owaziyo ukuthi lo mhlaba lo ungamanga mnandi. Uzimisele wena ukulahlekelwa yini? Iqiniso elingapheli. Subhanallah. Think twice, my brother, my sister. Wa akhir dawana anil hamdulillahi rabbil alamin.